said the wop out the loop out the lock bamboo, said about boogie the boo. Strive and stop plantwana. Don't how much you damn no nana. Useqhamuka blow fana. Usefihlinya ephaketheni lomphaka. Usibuza amagama nathi asimazi. Usesivulela utshwala engathi asikwazi. Usephenduka ubrand ibhanda kalifasi. Ore blo uzokhala ngaphandle. Lo mina amajita amchilazi. Yabona indaba yama-tax. Abona ngoba sembulile izinto zamajele. Kuzonyiwa left and right. Futhi konke kade sengakwenzekayo lesitratini engayithandi. Cabanga bese bengithatha otherwise. Mina wonke cabanga. Hayi, sonyiwe. Ya. Noma ngisho. Bafethu. Sayisona ke isitopi njengoba nani kade niboshwe kuyisona. Abathe kusasalindwa lana manje alukho litheni olushintshile. Oy, insizwa zakithi. Ngibona ngada. Wakithi wena nje. La umuntu esipiqilela phansi bo. Hawu bafowethu. Mina bengibingelelele nje kuphela akukho kutheni bafethu. Esibingelele. Ukahle kancane wena ngosothi wadeje nje usuyibona unomusa. Wena sokuphapathisa ngomlilo manje. Ubona sesikunakile. Andod. Ukhuluma wabala amagama akho ngangempela zolimazana. Ubafethu. Akubonakala ukuthi inkampani esebenzi le. Sokukahlela wena mobhayisi. Ngiyabona Popeye vele. Wow. Yo, wesifana wami. Uphuthuma uze la ekhaya. Lasekuvele kaphela ikhadi lagesi la. Ufuna uye esitolo uyongithengela ikhadi. Engibheke nophuthu la. Uyazi uphuthu uyanyela, kumele nidle ntambama. Uphuthuma. Woza. Efethu, angiphusha time afeli fuku ngijudi ikhadi esitolo. Awumina bafethu. Hawu fethu, besilindise wena itaxi nje lana fethu. Mashele yesithawu fethu, sibambe subuya fethu la endokishini fethu. Ya uqondile lo sabela fethu, asimasheni. Ya ndoda. Ubuthi njani ngeziboshwa? Hayi. Bewuthini? Yabuza.